Mhlambe nje asithathe indlebe uma amehlo esefuna ukubanjelwa izibuko awabanjelwa izandla kodwa abanjelwa indlebe. Uma amakhala nomlomo esefuna ukubanjelwa imask awabanjelwa izandla kodwa abanjelwa indlebe. Ngithi kuwe on noma ngingazi ukuthi ungasazi uthini kodwa i-motivation le futhi umotivateka mhlawumbe ukhona odinga i-motivation ukuthi ukukhumbule ukuthi izandla zona azizwa kodwa indlebe iyezwa futhi iyabamba. Futhi ungasho ukuthi ungacabanga ukuthi futhi indlebe ayisho ukuthi noma ngasazi kahle kodwa i-motivation.